Hello everyone, welcome to Pambatha Kamancinza TV. I'm here to update you ngezindaba zaseThekwini ezibuhlungu. Okay, sikhumbule lezi zivini ezedlule kuke kwaba nombiko oshoyo ukuthi kwenzeke i-accident lapha eHome eThekwini ku-Field Street. Leyo ngozi beyibandakanya amawele kaDlamini okumfana nentombazane. Akuyilapho leli wele lomfana elendelwe khona lapha esigamekweni. Le ntombazane lona likwikhoma usuku luka-9 lolu. Okay, okusho ukuthi kubuhlungu nakho konke-ke i-footage yalolu suku kulimala izingane zikaDlamini ayitholakali, kanti kuthiwa umphathi we-home akayifuni nayo. Okusho ukuthi abafuni nobulungiswa. Awu-ke uZulu namhlanje waviva waqoqa amathuluzi awo kushona khona endaweni yesigameko. Phela ukuzofuna ubulungiswa ngoba uDlamini kanye ney'ngane zakhe. Baphumile ngisho abantu ngomningi babo. Siyabonga kakhulu ama-content creator amaningi bekakhona laphana bakithi. Abantu badele imisebenzi yabo, imindeni yabo, bashiya konke ngoba befuna ukulungisa izwe lakithi. Okunye kuphinde kwatholakala ukuthi owayengumfundi wase-UKZN ngo-2023 u-Andiswa naye walimala khona lapha kule ndawo. Yingakho nje abantu bethi ayivalwe ngoba umsebenzi wawo ukubulala abantu qha. Kubuhlungu nakho konke futhi ukuthi baba uDlamini sebemgeje ngenhlamvu kabukabu khona lana endaweni yesigameko phambi kwabo abantu laba abamashayo abafuna ubulungiswa. Uvele wangapholisa amaseko uDlamini wama kude nabantu esho khona ukuthi ngibulaleni nami ngithole ukuphumula ngilandele ingane yami. Washo khona ukuthi bayekeni abantu, umuntu oyinkinga lana imina ayibona. Ibuhlungu indaba yalo baba. Ngiyayibamba lana ungakhohlwa khona ukuthi ufikishe ibhele nokusubscribe nomsho umbono wakho. Bye.